Nangalo mzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Still Nomntanami. Shaya emva kwendlebe, another day, another bang, another hot one. Bafo. Yebo. Ngela manje ilisheri la. Hayi. Awuna Champions League ukuthi iyahlehla ifuna ukubuka kahle. Yeah. Ngishila nje La but manje wayele. Hayi sambingelela bafethu. Sorry about that. Sesibuyile futhi. Size ngestina. Estina sanamhlanje ke si critical but stable. Yebo. Kodwa ke sithathile icase yakhona ngoba igcina kosuku sithande ukusiza abantu yabona. Sibanike lokho abakufisayo. Sikuplana vele sise ukuplana kambe Orange Grove. Yeah, sise Orange Grove. Guys nizixolela kakhulu ngomsindo. I-location ubafo sihamba naye la asilithe kuyo ingasemgwaqweni. Yeah. So yeah, if laphe umsindo weimoto nizixolela kakhulu kulokho. Kodwa sizozama ukuthi ama mic siwasondeze ngasemlonyeni. Kuzwakala kuzwakala yabo. Into kanjalo. Yeah. Zithini namhlanje lithini udaba? Hayi indoda mina ngicabanga vele sibize izochaza yona kube uyena umuntu ochaza istory ngoba phela istory sichazwa umuntu osaziyo ngqo. Kwenzakalayo. Ukuthi nababukeli phela bengezwe sebezwa ngathi bengathi istory siqhamuka nathi cha. Sine story siyasazi kulungile kodwa ke naye umfocus lokhuzana la uzoyichaza ukuthi sikanjani istory. Bafo. Awuze ngane kamfowethu. Ngena nje phansi nendawo. Iba nje upholoni mfethu sibe izinkwa. Kamba kahle mfowethu. Siyaphila mfowethu. Impho abani bezwana? Mfoko Sithole. Sithole. Yebo. Igama basubani? Ngegama Siyabonga. Siyabonga. Mfethu hayi. Lana phese amajita kamanqayile mfethu. Kodwa ngithemba ukuthi vele uyazi uba ubhalele thini. Yeah, ngiyazi bobhuti. Mina nisize bafethi. Kunamajita fethu amabili fethu yangikhubaza umoya mfethu. Mabili fethu manje. Bakhubaza umoya. Undoda fethu. Labajita la fethu kushuthi boshaya isinqa yabo. Manje fethu iyangikhubaza lento ngoba manje sebegcina badlalela ijini zami manje. So bakule ntombi yakho. Undoda. Ukuthi ngezwe ngabahebezi ukuthi babehamba nentombi yami yabo. Kanti yabo babili fethu kahle hle oyedwa ehamba naye. Okay. So manje angazi kulabo babili ukuthi umuphi fethu because bafishane kubabili abantu yabo. Yina abandawonye noma? Angeke kusabandawonye ngathi abangani fethu abangani. Oh okay. Kahle labantu fethu ngiyabazi yabo. Ngibazi ngokubabona fethu angibazi amagama abo. Ngibazi ngokubabona labo. Ngoba fethu like benza lento zizabo event into ezikanjalo yabo. Oh. Sure fethu manje iyangikhubaza lento. Yini umuntu wakho umuntu osanda ubumnandi uyahamba ama event noma mhlawumbe no like babe ikhipile njengomndeni yabo. Kuthiwa kunama event so bayikhipha because kakhona umculo udumile fethu usaziwayo yabo. So manje ngalelo suku lolo bahamba ke bayakhona ke lapha. Angazi kwenzakalani fethu ngalelo suku fethu ngeze sekuthiwa bahamba nomjita fethu wedwa kubuthi ukuthi umuphi kodwa ngazi. Phathi ke nje yami kumele sikuqondise la ukuthi wena ngiyacabanga lento ayenzekanga kakodwa uyabo ayenze akwazi ukuthi mhlawumbe kwaba yi-one incident and then wena you decide ukuthi uzobhalela iDiaza TV. Angazi uma mhlawumbe khona nezinye ikhathi la owezwa khona amahemezi ukuthi hayibo sibona usibanibani nalabafana laba sabona usibanibani into ejwayele ukwenzeka leyo noma mhlawumbe kwenzeka kayi-one because if yenza kayi-one asikho isidingo sokuthi siqhubeke ne-episode mfethu. Fethu ayenzekanga kodwa fethu because even nebehavior yakhe sishintshile fethu intombazana bayisafana nasiqaleni yabo. Kusiyele owayithole kusasiyo fethu usehlezi ngitshela ngithi uyayikhipha nabangani bakhe kodwa fethu uma ngithi into engixaka kakhulu uma uyayikhipha abangani bakhe ngihlezi ngidibana nabo ngibabuza ukuthi uphi fethu yabo bese fethu abangani bakhe bathi abamazi ukuthi buyena bacabanga ukuthi unami yabo. So manje ngiphinde ngizwe futhi amahebezi ukuthi fethu banokuyikhipha kuma hotela fethu yabo fethu iyangibasela ngempela lo nto leyo. Okay wena mnganami etshela mina yena umama uke wambuza mhlawumbe yonke lento lokho isola. Good question. Fethu kona kuba nzima ukuthi ngimbuza yabo ngaliphatha lolu daba yabo kodwa uyazi ke fethu umuntu mayichita fethu vele ube inkinga vele kusuke nje udlama indlela ukuxatshana yabo ethi ngimthembi into ezikanjalo yabo. Okay manje mina ukugwema udlame nokuthi lokhu silwa naye kube ngiyithanda ngane ngathi ngcono ngiyeke ngingalokhu ngilandelele. Isikhathi esingana nayo mama? Mfethu sina 4 years sithandana mfethu. Usamthanda? Fethu kakhulu fethu. So since usutholele lu daba lolu sulu kanjena lamajita lawo ngoba ufuna ukuthi siwabize efike lana ukhulume nawo isinqumo sakho yini ngoba umama umbuzile waphika
okay amajita azofika lana nawe ephendulele ngendlela yawo but egcineni uzobusuthola i-answer because uzothola iside likamama usuyalazi waphika then uzothola iside lamajita and then wena isinqumo sakho sothini egcineni amaside usuwathole onke. Mfethu angifuni iqamba manga khona kuzongigubaza umoya yabo uma ngathola ukuthi amempela vele uyayenza lento kodwa ke angazi mfethu isinqumo sami okwamanje angazi ukuthi bayaphika amajita afike phika mfethu phela akwazi mfethu akwazi uthapile mfethu ayakwazi. So wena kahle kahle basically mawuthi awukwazi abakwazi ukuphika kahle kahle wena vele ufuna beyivume vele ukuthi cha bayenze okay sorry ngicela ukubuza ke nje fast before usiye lapho ngithi mina mhlawumbe kwawacabanga yini ukubabuza labo lovu ukuthi bafethu njengamajita ama-out yangibamba le insayeza yami khona mhlawumbe into eniphusha nensayeza yami so that ngizokwazi ngiyeke maybe awuzange ngicabanga mhlawumbe ukuthi uba-approach ngaleyo ndlela leyo babuza ukuthi kusebafethu kwenzakalani yabo mhlawumbe uthole i-response from bona ungayitholi kwi-girlfriend yakho kuphela. Mfethu kuba likhulu because ngoba ngingedwa yabo kuba nzima ukuthi like ngibabuze because ngeke ngathi ngiyazama kodwa ngiyabona babili abafethu yabo and mina nginayo umngane nginayo i-backup ngingedwa yabo ingakho ngikhetha ukuthi ngcono ngibhalele kunina mfethu ngizokwazi ukuthi ngisize ngikwazi ukubabuza. Siyi-backup yakho-ke thina nkabi yami singabangani bakho-ke namhlanje sizoyibamba impi ishisi uyangibamba sizokwenza sure ukuthi mfethu iqiniso lithola and uba satisfied and then nawe sekuyoba kuwena ukuthi umama uyaqhubeka naye noma uqhubeki naye. Ngiyabonga bafethu ngiyajabulisa ukuthola iqiniso esho. Nakhona mhlawumbe kuzawa isinqumo ufuna ukusithatha awusazi ungabuza ke futhi sikucebise ukuthi hayi qhubeka nawo mama hayi miyeke. Yeah. Hayi kunjalo ngiyanizwa bafethu ngiyanizwa. Sesavula i-counselling class sikhansela abantu. Singamakhansela. Afuna uzoba induna. So now ungeza sokukhansela then mudinga i-counselling. Yeah no bafuna ngicabanga ukuthi awukhulume naye. Yeah cause yimi vele ade ngixhumana nala mina ngixhumanile ke nalamadoda lawa ngoba wawushilo ukuthi wena wenza ini ama-event uyabo so sakhuluma ngase ngibatshela ukuthi kunomcinjana esifuna ukwenza sifakazela nabantu bethu ukuthi vele khona umcimbi vele esifuna ukwenza yabo mfethu abajita lapho yajwayela. So sine meeting nabo namhlanje bazi ukuthi sine meeting abazi ukuthi ukhona bazi sine meeting abazi ukuthi ngama camera so yeah so themba nje nathi ukuthi yonke into izohamba kahle ukuthi sizama ukubathinta. Opoti. Yebo mfowethu. Yebo ngithi mina sengifikile lapha mfowethu ngakuwena sengifikile nobafu. Angazi noma mhlawumbe usuready ngoba bengikutshelile ekseni ukuthi sesendleleni eza ngalapho kuwena sesifikile ngoba bengishilo ukuthi akukho kude kakhulu. Yeah sesifikile ngicela ukuthi mfowethu usondele kodwa angazi ukuthi indlu yakho iyona yipi kodwa sisezansi kwe-location leyo isendile so bengicela ukuthi mhlawumbe wehle kancane uze phansi uzosibona singakwisekele ezansi. Alright sure mfowethu okay ukhona sasekhona ngithi mfowethu lo muntu. Okay awusho hayi nazo so sifuna ukwenza senze sure ukuthi sibathola bobabili so that mhlawumbe nawe uzokhona ukubona ukuthi yabo ngenze emuphi kahle nakho bafisa. Ubani kamani kamama? Mfethu futhi Palisa mfethu. Palisa mfethu. Sene na how long nindawo? Sina 4 years. 4 years. Lezi ama red flag lezi qalo usolo usolo. Mfethu sikunesikhathi mfethu ngisola mfethu. Into bengazenzi lezi zinto mfethu into engibathelayo mfethu yazi. Yo. So ivele wakushintshela nje. Mfethu uvele washintsha njengokudla isini mfethu yazi angazi mfethu yazi. Kodwa-ke isithemba ukuthi mfethu lento engicabangayo ningizwa ayikho mfethu. Ne? Hayi sizozwa kubo lovu ukuthi bathini yabo. Asizweni kubo lovu ukuthi bathini. So uPalisa wahamba waya ku-event. Waya ku-event mfethu. So kwangagcina lapho belokhu nje elokhu ngathi yasuka lapha indaba wevusi. Mfethu umuntu engasabambeki kulezi insuku lo. Noma ngithi like ngifuna sithi sikhiphe kanjalo yabo. Unayindlela ibhele. Sevele ezinje necruise mfethu engekho mfethu na ubone ukuthi ayikho le. Khona ingoma kaMlabalaba ukhiphile namhlanje. Kade ngilalele ishadisi yakhe enye track yakhe it's yini wasangitshela uma wasangifoni uma ngikufonela ekseni uthi
ubhizi sikhuluma ntambama uma ngikufonela ntambama Emsebenzini. usuyalala Bese ngilele. sikhuluma ekuseni uthi yini wangitsheli ukuthi khona kazi and kwenzeka kanjalo khona kazi kwenzeka kanjalo yazi and into kanjalo nje yenzeka bafethu yazi futhi ngempela kusekushintshephi vele kushintshe lezi mina ngazi ushintsha phi zazilalela kahle la ngoma mhlawumbe abantu bengasitshela kuma comments ukuthi guys yini lena vele yenza ukuthi umuntu uvuka ungasamthandi uvela ubona ukuthi cha namhlanje awufuni ukukhuluma naye because it happens a lot but it doesn't mean that umuntu omubi mhlawumbe you just need to love yourself more first before uthanda omunye umuntu angazi mhlawumbe ngasho kuma comment lapho yeah na emergency no bafethu I would like to say emajiteni bafethu umlabalaba Myovu bakhiphile nje bese amajita ingoma bakhiphile khoneka Myovu enye ethi sondela ugudi kami oh yeah so good khoneka Myovu ingoma ethi salala umuhle wavuka usumubi ayithezwa yezwa bayaqhatha impela bayaqhatha bakhatha namantombazana angikwazi mina kuthola kunje bolova machita wamadoda no yabona bashaya reality ayithi i-makeup wekuseni usolunya uhlobo lomuntu phase lalela ingoma zalamajita bese akhiphile amajita yiba bizeke ubona abantu mhlawumbe abantu abadlulayo ngicanti bona yayibo bafethu izigqoka ublack awusho ukuthi vele bafethu ma-out wena hamba kahle bolo masondela manje kahle wethu mnandi Shaz kusema plus yini lapha anali bafethu nadlu awusamba sonke ubaba usamba naye umkhunti ngani umntweni phela naye manje wayengambikelela imazi hayi sasizile ngokubi nje bafowethu ngoba ngizile ukuthi shaba event Yeah, from the event planners, sure no ngithi njengoba bafike beshilo ukuthi bahlangane nani sifuna ushaya event right. So sifuna ukuyiqala from eqaleni ngithi event mhla sahlangana nani ivlog ethi la Yes, yabo bese yes. because we shoot it's event yabo so sifuna ukuyiqala from la mhla niza si organize siqala ukuhlangana Yebo. yenzeka until ukuthi kusekuseni the following day yabo iyoqoshwa kuze ikufike egcineni uyamjida nje umbona lapho uyolokela Why kunjani asitshelwanga thina I know kusuke because of sikhulunywe nge-planning angisho kuyenziwa i-planning yeah ngithi ne-planning besithanda ukuyiqopha ke nayo i-planning nayo yi-planning le sithanda ukuyiqopha i-planning bebona bathi kwakunzima ngisho saplane sathanda ukuthi sathina safika namakhamera nina nangayithandi ikhamera uyabona kodwa kuningi kube kuningi cha kodwa phela akukho kubi mfethu laphana sazodelete amodaphe kanjani no bafethu lento nje angazi ukuthi niyayazi noma mhlawumbe umbona samkela umfethu surroundini ne okay vusi ngazi uma ulibeke udaba noma mhlawumbe awulibeke ngilibeke ngapha okay bafowethu kahle the main reason siqale ukuqopha manje i-event yona soyenza but the main reason why siqala ukuqopha manje is because now my brother la ube nesikhalo uyabona wabhalela i-team yethu yeDuyaza TV ukuthi kunobhuti yabo abawu2 akazi ukuthi muphi kahle onokubonakala nobani nopalisa intombi yakhe uyabo so phakathi kwenu nabafowethu imacala bhuti what does that have to do with event planning? No angithi sesimancane sicela ukuma kancane kwi-event planning siyazi ukuthi sisizela ngayona but besacela ukubona le ndoda le olunye udaba and then iskipan like what's happening bafo akwazi ukungibuza futhi ukuthi kwenzakalani mina kuyaziwa futhi around ukuthi singabashayi besini ngabafethu yabo ukuthenzeni ukuthi ngabashayi besini ngabafethu yabo ngabadideli bani kwenzakalani la no lalela fethu yabo le ntweni ukuthi ngabashayi besini ngamna ngiyakuvuma kunankinga nakho yabo ukuthi manje sendlalela ijeni eyifayo bafethu sendlalela kwintombi yami bafethu andingiphatha kabi leyo fethu ukuthi angazi ungangimoshela isikhathi like mfethu ungangimoshela isikhathi ungangimoshela ibrand uzewathubani ngoba inobabili ngibafishane nobabili angibona ngizazi ukuthi ubani akwaziyo ukuthi ubani kahle phakathi kwenu noyi2 but okay upalisa bafunile nemazipalisa engambona kayi1 wabona kayi1 wena wambona kayi1 wena bafo unokumbona kaningi bafethu is this a joke what's happening la
no akusijoke bafo siyabuza umbuzo ukuthi wena uma ngithi ushilo ukuthi umbone kayi1 Yeah. wena unokumbona bona Siyamazi uPalisa, ngiyambona uPalisa mara like ukuthi sibizwe kanje okokuqala ngimoshelwa ibrand kwamina. You understand? angeke sikumoshele Because amuvu uthini uyangithuka lo mfo. ukuthuka ngani Uyangithuka ushaye kwesinqa uthini maye? uthi nina nidla izingane nidume ngokuthi nina nishaya izingane and manje Senzena neyakhe. neyakhe Manje kumele asibizele lo asifake emakamereni. Sidume ngokushaya ingane. Yeah, thona kuthiwa nama event planners abuye bulale nesinqa phezulu nivalela nje ngesinqa phezulu Ayikho lo mfana lento ayikhulumayo. no bafethu okay yazi mina ngicela sithathe kanjani lento le bafethu ayusithathe wena uyithathe uyifake ecathulweni zakhe yabo ukuthi mhlambe because lo mjidi uyasho ukuthi naye ibackup akanayo mhlambe benganibuza engalandi makhamera engalandi. exactly but wasaba ukuthi mhlambe amajidi azoyibona ngenye indlela mhlambe kugcina sekubanjwana ngezandla yabo so the reason why ubize thina ngoba sithemba ukuthi mhlambe sokwazi ukuthi siba ama middleman sikwazi ukucommunicate lento kahle njengamadoda le town muzwangamuza. Exactly. Wayengasibuza ngowaye imela biza amakamera maye. angithi bafethu ngiqeda explainela manje Uyanisaba nibabili. uyanqena nibabili and akazi ukuthi ubani Phakathi kwenu. odla intombi yakhe olala nentombi yakhe sorry that name Singena ngani maye intombi yakhe? Kuneintombi ezingaka la emhlabeni. Come on. but niyayishaya ngithi macha Hayi. Ayikho lento ayikhulumayo. Kodwa nishaya intombi yamba fezi. Yini So, ngithi Shaya intombi yakho, ukusho na uyibamba intombi yakho. Abafana bama event. Shuthi intombi yakhe careless ke. ukonthini manje intombi. Ikuphi le ntombi yakho cause ayikho la. Efethu uthi wena udla intombi yami. Ngidla intombi yakho. Come on. Okay, So Come on, wangabuzanga yena first before uzalana ngamakamera wangalandani ngayena. Aze la. Iphi proof yokuthi thina sishaya intombi yakho? Where are the receipts yokuthi thina sishaya intombi yakho? Hayi come on. yini siyamkhumbula ni baba Hayi ubafa ayikho akazi nokuthi ukhuluma ngani. Sibizwe la uyasithendisa uzosimoshela igama for nothing. Bafo because ubuza iproof ubuza in wena baba. Lento le because ngiyayibona nami ngathi ngikenda Right. yabo. Yes. But okay kulungile. Ngithi mina igama lakho nje ubani bafo? TJ. TJ vele ngiyexolisa seqolisa Bangibiza TJ, uthembile mara ungangibiza TJ, yeah. TJ Sharp. wena vese ubani? Kopani. Okay. TJ noKopani ngizocela ukuthi simfonele uPalisa. Basimfonela uPalisa. Wena uzobe sekhuluma ukuthi ke uyanazi kunazi kanjani. that's a good idea Umfela kuphi? somfonela Fonela uzosinike number. usinike number yakhe Angamfayela ubafo mara like lo mfo aka uthe TJ angithi TJ Yeah. Kopani. yazi sizokwenza njani ngeke simfake yena Simfake uBaba. sizobuza between the two ukuthi ubani indoda yakhe kwa TJ noKopani. nokopani ukopani or Uzobe uTJ sesho ukuthi nayi cha akanandoda lapho. no mfowethu akusiwe masiko no amasilva straight. Nathi saze sikhuluma kakhulu kanje Yeah. mhlawumbe uba full wrong. Sikhuluma ngomunye uPalisa la ongabazi nani. kanti singo detective Hello? Sive. Hello, Hayi njani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngabe ngikhuluma noPalisa? Yebo, ukhuluma naye. Oh okay. Palisa kune competition esiyenzayo la manje amajida lana ayabanga because the prize is 1000 rand. So ayabanga amajida asazi ukuthi ungabe kahle kahle amajida wethu wasana nobani. So babangani lamajida lawo. So ngisacela ukwazi la wena Palisa ukuthi uTJ noKopano uyabazi? Yebo, ngiyabazi. Oh okay. Ngicela ukwazi ukuthi uthandana nobani phakathi kwabo? Hayibo. TJ noKopano. Akufanele ungibuze ukuthi No. ngizalana nobani phakathi kwa. No kune competition esiranayo la sikhona so amajida asebethubeni lokuwina i-competition so sifuna nje ukwazi ukuthi ngabe uthandana nobani phakathi kwaKopano noTJ. Ngithanda TJ. Uthandana noTJ. hayi kubonakele lento le Okay. uTJ uyajumpisa Okay. TJ nguwe ngithi na indoda yakhe futhi ngicela usondele ngicela ungavali mama. ungavala na indoda yakhe mthethe ukuthi uba igama lakho mfowethu kambe sinosiyabonga Palisa. Palisa. Yebo. Ngicela ukubuza ukuthi usiyabonga ngabe uyamazi? Yebo, ngiyamazi. Okay ukhulume siyabonga. Abantu babo. awukhulume nentombi yakho ke mfethu Sando sami. Biza uCherry lento leyo. Mama. So wena ubizisha Hayibo, yini umuntu. manje lo yenzayo? Konke ukuthini mothini lengenzayo kanti ubhizo nani kashuthi iqiniso lo kabakushoyo. Hayibo, wena ungazufoni ukubuza ukuthi ngizwana nobani. Ngakubuza moswaphika.
Shuthi iqiniso lento abayishoyo labantu. Awunaso nje Moshela nje isikhathi sami. ngesikhathi nje. Nothing. Bekhona into engiyazi. Siyabonga. usiyabonga usamfuni ngahlanje ngoba isikhathi sakanaso manje. then wayemfayibela no TJ Akanaso isikhathi sami. Usiyabonga uzona nenye intombazana akanaso isikhathi sami. oh no siyabonga nawe bafubhizi nge Ngakutshena ngathi lo muntu lona engibhizi naye akusiwo umuntu engithandana naye ngakutshena nje uyazi ukuthi mina ngihlezi ngisemsebenzini. Unamanga afika. Intombazane engisebenza nayo lena uyakwazi nje nawe lokho. Manje iphedi lakhe ngathola kanjani Facebook page? Kwenzakalani futhi? wathole iphedi iphe ngombhede Yahamba ingalipaka ngephenti. Hayi mfethu asimdropeni lona ngoba ngibona ngathi ngeshubi asimiyeke. Sokuma mfethu siyabonga mfethu. Cela ukuxoxa nje mfethu. nawu nenkinga zakho Ungakhali nawu nendaba nje zakho mfethu. TJ nangu bhalisa useshile ukuthi uthanana nawe in Hey, mina bafethu. Dog, layela mfethu ne. Layela nje yami. Ufuna ukutshela something. Yabo lento uthi uyibiza icherry. Umbiza uthekeni. Uthi ucherry lento le. Akekho umuntu Asasebenzisa ongazi. lento mfethu yabo. Akekho umuntu ongazi. Hayi asingasebenzisi kodwa lento mfethu azama ukurespect yabo. Okay. Yeah. Ngiyamhlonipha ubafo. Nayo sisi simhloniphi. Impintsha yami. Okay nayo sisi simhloniphi. Khasa sonke senza yonke into sonke. No. Sithi busy siya organizer. No, Ngabuza ngama love bike kusho ukuthi ubuya khona. Oh hey yabona ubomvu kanjani? No. Ubuya khona ungakhali nje yabo ungakhali la uyakhala liqha. Ungakhali cha. Hayi ungakhali. Awuyakhala lento. Awungakhali nto. Bheka nedoka ngifuna ukuba nest. Bamba icherry yakho. Like mbambe kuwe. Cherry yakhe akekho umuntu ongazi ngecherry yakho. Akusugeli mfethu banenge abogeli mfethu. Ngikuthoyila ugelo grand. Wena umshayeli ugelo Phuma la. bese yamhlaba futhi. Hayi. No. Bese ulala naye futhi. No. I'm not that guy. How are you not that guy? Ngoba nidumeni nangane ekasi nidume ngokuvuthela No, astum no. Ayikho lento. Okay, abashayi basi. Ayikho lento leyo. Umjida mina ngabona Uyakhala uPalisa first umjida. time. Ngayi wabo. Eh. And then lo beka busy yakhuluma nabo abangenisa whatever. Sure. Kusho ukuthi bayenzana ama Wena uyazi le. Angiyazi mina. Nanga umuntu wazi story sigcwele wena wazi. Because after that uPalisa uyayi1. Yazi ukuthi athola ama free lo tickets. lo thekeni nomkhayela angaka yazi ukuthi bathi bakathengise Hillbrook bo-oka lapho. Angakusho lokho mfethu cela. Hayi mina ngikhuluma no mina Okay. Sokonakele vele sokonakele no mina hayi Cindezela kakhulu. No ngifuna sokonakele vele ufaka ithatha Rick esilondeni. Raba wena. ngifuna ubafo ukuthi akhululeke naye Ekhuleka azi ukuthi uyaphuma la kona nje ufuna usaphume Uyageloya. advise kahle uyageloya akekho grand akekho ngazi Mara wena usimoshela ama nginama proof mara ngeke ngitshengise njalo because of akayithandi lento umngane wakhe lento akayenzile. Yeah, because like uyasimoshela demand uzilethela amabhaya wabo. Bakune event uletha amabhaya. mara like there was no need ukuthi asistandise kaye bekumele ukuthi like asistandela ama camera asimoshele i-brand No ibrand Come on. yesimoshe. Ibrand Come on. yesimoshe. Sizodelete abafowethu but bengicela ukuthi siphetheni lana abafowethu njengolova njengensizwa njengabafowethu and abekho abanye abantu abayosinakekela ngaphandle usinakekelane sodwa singolova ngiyabamba. because yabo basela ayikho yonke lento le No nje yabo ngoba sikanje singamadoda ngoba sikanje bengicela ukuthi mina bafethu nizolana nolova uthandile yes wahetheka but asingafaki usawuti esilondeni into yabafo yes Mara hard nje yami. into engcono yes na into ongayenza hard nje sure yami it wasn't my intention dog it wasn't my intention ugelo wakho akekho ngazi ukuthi okay da zikhiphani amajida ra vele So itrain ningena. manje bacabanga Semjintshweni. kungenzeka ukuthi naye ubafo mina angikeni angikeni Mina ngikho lapho. mara mawuzothi akekho ngazi ukuthi thina ngishayisile shayisa inqaba aboke mfethu like ukusimoshela igama kanjani we know about that life dog but okay njamsiya mara angifuni kuba sarcastic sorry njami ngiyabona ukuthi uhethekile nani nqese mfethu yeah sorry but then ke nakubasho ukuthi bake bathola nephedi nabo phedi tshela mina mfethu ukuzwile konke lokho kwenzakalayo isinqumo sakho sizothini mfethu sazobuyela back uPalisa ukhuluma naye or vele ngikusa nqese mfethu soyikhuluma nje ngesiZulu ekhaya yabo
So ikhuluma ngafundisa into njengesiZulu. eyodwa Shona yabo. nawe. Ngafundisa ukuthi icala lomjolo lithethwa mfethu yabo. Lithethwa, ne? Intombi ejolile mfethu ayithethwa mfethu yabo. Lazi nangu uthi nje uyasho ukuthi vele kahle kahle Kuyabheda. ngathi isimilo siyaxega. So ikhuluma njengesiZulu bafo. Nxese Ngiyabona mfethu. kubuhlungu mfethu afuna ukuqamba. Nami ngifuna ukugeza igama lami out of this mara it's not my fault. Labantu laba basicabanisa labantu laba. Mfethu sibuya kude mina nawe. Asingasebenzisi local ukuthi nibuya kude. Yazi nawe ngihlezi ngikufaka VA. And angifuni ukukuluza mfethu to whatever Lesa senza. client. Yeah. Lesa ubuye wathinta amanye. Abashe kasi kudini lo babili. Inkinga yazi bathi nina no-2. Bathi nina no-2. Uyayimosha. Into engizwe kakhulu mina ngizwa kuthiwa nina ni isinqa anisibheki. Kuthiwa nisho nisibona nje niwe nisiphabaza nisibuyisa. Hayi ikimasipha ntwewu. Ayikho into abayikhuluma. Hayi kodwa bafethu akunankinga noma kuthiwa nasishaya isinqa nishaye responsible ningadli ingane zabantu ngoba all over bazokwata awazi ukuthi omunye umjita uzoreacta kanjani yabona. Cela ubuze mina phela TJ wena njengoba ukukhuluma kanje usho ukuthi ubhalisa vele umjita umtshela ukuthi hayi phela so ukuthi intombi yakho but then ayikho into invest lapha na ugel nje yabo wena unayo yini ugel o straight Nginayo ugelo straight. uyazi ukuthi yakanga sizoyidropa le ngeke siveze. Bafethu. okay ngizocela ungitshela lo baba amagama ambalwa Like okay yeah before so tudilisa lapho ngicela utshela lo baba amagama Usimoshela. umtshele mhlawumbe ngophalisa yabo umtshele uxolise mhlawumbe umtshele ngophalisa ukuthi kanjani mhlawumbe njengolova bawuthi bekukhompana yabo umtshele ukuthi okay first move on kanje phuma la Kumele ubafa move on. Into engayisho kumfethu kumele ubafa move on. Ngikade mtshela. Kuyaziwa like I can even prove that to you dog. Mfethu. okay I can even prove that to you mfethu. Move on mfethu. wena uzoqhubeka nayo phalisa noma Hayi. kade wenza ukuganga lokade wenza uzoqhubeka ukwenza I know it was just Kanjani izolo ube unayo? once. No izolo ngisho we were organizing some stuff Mara kule uyenani? No Wena mama. Bengikhophisa ngokuqalisa mina benginethekeni lami straight umuntu engijula naye. Yeah. Okay. Beka lapha at the club. yini ona kupani yini into engayitshela ubaba ukuthi mhlawumbe advisor since istory sikanje yabona ubaba ade khalo phaseke kabi yini mhlawumbe ungamadvise ngayo Asambe sophuza utshwala uzoba grand. No bafo mina sikhuluma naye ngesiZulu mina. Uthi hamba uphuza utshwala. Sikhuluma mina ubaba. Apolice Friday then Abe right. Mina ubafo abe soyikhuluma right. naye. Then uzothola enye intombi. Plus khona event wabo. Event vele za. Nathi manini ke madoda niyasifaka kulo mcinjana. Ngo5 yeah ngo5 uzwakale bafo soyikhuluma mina nawe. Bafowethu. Yazi nawe ngifuna ukuluza mfethu. Mana mfethu cela ubuza nasi siyangena mhlambe no Chris lo mcinjana. No hayi ngama camera. Sesizwile thina udumo lwenu ukuthi nina nitswempu kakhulu. Nasi singathanda ukungena kule event plane. No, sinimoshele igama Ningafika ngo5 ama appearance nathi yabo. Yeah, I'm hosting Sinokubookwa for ema-clubini but manje thinini yasonenzela mahhala. It's okay. Sure. Ngo5 namuhla I have an event that's going to happen. Come through guys. Okay. Come see the place, come see the launch. Okay. Yeah. All right. uba funa Freely. Angabuya. Freeze on me. It's on Uzothola me. ticket amahala wabo. It's on me. Sonke nje siyophuza ndawonye manje. It's on me. I Come mean chill with us. angiphuzi ngiyasebenza. No. Lo yena uthanda ukuphuza nama customer. Ngizonibekela VIP session. Ukuphuza nama customer. Nangu somdeni. Mara the way is approaching akona ngi appreciate. Nangu hayi. Delete this whole Yeah, izo delete ofethu. Siyaxolisa but no, we don't want to learn trend like this guys. okay. Please. Fair delete enough, this gentlemen. thing. No. You guys can go. through. Sinazi number zena ngithi. So we'll communicate. Yeah, ngo5 ngo5 so silapha. Emaboneng. Maboneng. The Luxy launch. The Luxy Lounge mabone. Yeah. We'll be there. Luxy Lounge, yeah. We'll be there. Sizon Yeah. sizonfonela. manje kabe mase Hayi ngava. wena futhi uphalisa phakathi futhi again Mfethu awubazo. Sasa iyabuka. It's possible. Akithi manje usuyasazi story manje siyafika emaboneni ntaba umfica uphalisa ungafika ulo noma usu acceptile ukuthi hayi aphalisa Ngasebthile mfowami. so manje siyafika Angafiki angimdingi la. Mara kanjalo nje. Oh, now umdingi. No, angimdingi la angisamfuni even in my territory. Ngisamfunda. Awumdingi palisa lapho. Yeah. Okay, I sure. Fair gentlemen. Siyabonga Ngiyabonga ukuthi kakhulu. maningi amajida acaba yini ngenxa le amntana loyo. Qala la Hayi. Hayi ke. No, ziya happen kuba fuhla ngekho at the launch. Yeah. Yeah, because I'm always there. so bafa kuninga ngakwazi I'm always preserving because last there was a fight just for yena bashaya out ngebhodlela enhloko.
Hey, nayibona, man. Uyakwazi Hey, bafo. ukuba ngentombi yakhe. Intombi yakho mfana ngeke. Cha, phuma So- bafo. Yeah. phuma da Hayi kulungile gentlemen. Cha asingakhulumi kuze kushona ilanga. Sikutholile sikuzelelana bafowethu siyabonga kakhulu sizodibana ngo5 ntambama kulomcinjana lona. 5 ntambama is there's gonna be celebrities. Hayi ku right. Abantu abatop, yeah. Hayi ubusukhulumile. Yeah, Siyawathanda nathi ama celebrities. right. Okay, hayi bafowethu kulungile ngakhululeka. Ngakhululeka. Siphela indoda amagama ambalo ukuthi iqini. Yeah, hayi ngakhululeka bafowethu. No, Usifike naye vele. sinjoba ngishilo. Nawe usazokhuluma Sizoyiqeda ngesizulu mina naye ntambama. All right. Sizoyiqeda. I feel the Abafowethu hayi gentlemen. akunankinga. Sizodibana ngo5 ke ntambama khona lapha emcinjaneni. Just that ukuthi I don't want Omnandi. this whole thing. Khululeka. Le kuthina Sizoyidelete abafowethu ungawari. Siyabonga bafowethu. See, Kabiyami. nazo Ula. bafowethu. Consider it done. It's deleted already. Eh. Kabiyami. Futhi. Hayi amaningi anginawo ukuthi nje phuma ngikwazi umthanda kangakanani kodwa phuma. Hayi. Ayikho inkinga mfethu yabo. Ziningi singitholile iqiniso mfethu. Kodwa ngithi hayi ukuthi lapha yini simfonelile nawe wamuza ufonini. Ushilo wathi mfana nokuthini. Izwele. Hayi mhlawumbe siyakhipha or Yeah, sikhiphe emidlalweni. Oh, eh. It's true. nayo TJ futhi waphinde washo ukuthi ayikho into ekhalelayo lo muntu uvelele kahle kahle uyabheka. Nethi uthi wayengazi phela ukuthi nabene ndawonye kodwa nje useyasho ukuthi uyabheka. Ne? Hayi ikike futhi ngiyabonga ukuthi ngitholile iqiniso ekugcineni yabo. Hayi, kulungile qha. Sinayigoli ezinto zenzeka bese sinayigoli. Hawu. Uzobuyela kuleyo ishe lesikoleni le emakhaya. Umaqonda nawapi loyo? Uzobuyela ishe lesikoleni. Yazi wena nkabe yami. Mina angeke mhlawumbe ngithi ngiyakumotivate or mhlawumbe ngikunika advice because ususadvisile wena yourself. But indoda ayikhali kodwa ngikubonile uphuma inyembezi. Iyakhombisa la ukuthi brave enough uyindoda. Yabona makuphuma lezo nyembezi sokuyikhipha wonke le pain le. So already I can see ukuthi hayi ayikho into engizokutshela yona ezoshintsha already wena usushintshile wena self. Nani lapha emakhaya bafethu lento ekuthiwa indoda ayikhala ayikho lonto le indoda iyakhala mekushube ngempela. Ustinda. Yeah, indoda emeli ikhali. Ayikhala indoda. Khali indoda. Bithwana. Khali indoda. Kabiyami. Ube kahle ngane kama. Hayi ngiyabonga. Ngazo ke bhuti. Kodwa ke awusilinde lapha sivala ishow bese ke Because siyanqina ukuthi ukudedela lambe uzoshashwe izimoto la. hey ngoba mfethu Lapho usaphazamisekile kancane lento esayicabanga. mfethu kubhlungu kubhlungu. Why uthando liba kubhlungu? Why uthando is the most painful thing emhlabeni? Why ukuthanda umuntu specific kube kubhlungu kanje? Especially when you lose that person. Yana. Cha ngibuza wena bafu. Ukuthini? Ubalekela yashesha uyayikhipha. Ngikhuluma nawe ume nawe. Mbuza wena mina umbuzo wena ngiyabe ngiyibuzela but hayi kulungile hayi cha Chris take us home.